Majomo Italiano ukapteni wegebengu ukapteni wabafethu lo wenza ishow ngomhla ka20 September playoffs into ya next week lo ngolesine bafethu iqala ngo7 ngeMarch lo namathikithi awu200 combi tickets angazi noma sakhona yini bafethu ngishaya ngokusabela le nombolo nje bafethu esokuqala bafethu inhlonipho bafethu ihamba nayo yonke into ihamba nenhlanzeko ukuba clean wena ukuyihlonipha ukuyibhekelela amajida bafethu awasabheki asiwasheni bolovo asiwasheni uyazi unenkinga yikho apha thenga imichamo shaya imichamo kapteni uyasebenza nga translate unephunga elimbi uhlezi uqoka uniform iqoka ka5 isonto lonke kapteni ubujuluka uzazi kahle usebenza ngemishini hayi kapteni wadala lo mashi uqoka kanye uwasha amasokisi ayawasha kapteni mfethu uthenga imajini mfethu abizayo mfethu 4000 ama-jacket 6000 namajini ayinqaba nama-trunk awu2 ungayidala lo mashi kapteni thenga ama-trunk a-cheap kawulwethu mfethu 2 clip ama-trunk awu3 thenga ama-trunk kapteni mfethu ube nama-trunk noma mfethu awu8 ukwazi ukushintsha mfethu awuphethe amajita wasana sesokuqala mfethu umuntu mfethu uhlala ekhebhene engathi yawa mfethu uhola u10000 kodwa ngisho kuthiwa uhola fakho nje kuthiwa usebenza ka-checkers kapteni esokuqala nje lungisa ikhebhene yakho ibe clean mfethu uma usawa-afford ama-tiles ufaka umato clean kube clean uhlala kini emva kwendlu upheka wedwa ngoba le ntombi yakho le angiyazi inenkani uma wengane yakho uhlala naye ekhebhene akazwani noma wakho senipheka nodwa nobabili manje kungcolile la kuchitheka uphuthu ukhona amaphela nineka la endlini amathawula namapenteni la kuyalenga yonke le nto nikahleni mfethu anibe clean sokuqala ulala kwidouble bed nomcamelo wodwa nishela umcamelo wodwa noma wengane yakho ke manje nengane la nibanga lomcamelo omncane omngaka na ungcolile futhi mbuye nivuzele kuwona unemap into ongayazi uyibone anibe nesokuqala mfethu aninayo ngisho iphule quiz nine bed set eyodwa umbheda awushintsho hayi buba mfethu athi njani nini kathi nje washani awuzi ulindi icheri yakhe izikwashela mina ngiwashelwa icheri ngiyayibona mina angifune umuntu ozongiwashela futhi uzongirobhela ngiyayiklinela mina ngisho ngawundlula umbhede wami ngizofika ngundlule ngisho ngangitshetse wena nje isekumumbi nanana iseka kula ndaba lobu ngiclean lo engangikwazi ukulungisa ngizakhanga la ngaqhamuka nginje lo engikwazi ukulungisa nguqondile kuona nuka kamnandi kapteni ukuthi awunamoto ukuthi usebenza contract nuka kamnandi phela sengiperfume shine on ushaye perfume nuka kamnandi ube clean yazi ukuthi mangabe une perfume nuka kamnandi moqoka impahla ezindala zi clean ngathi umusha unuka kamnandi uclean winuku ke into ongakazi uyibone mfethu ingane ifika kanye endlini yakhe ingaphindi kuyo ngisho kuthi uyashaya isipani captain winuku uyathanda nokuboza unjalo mengabulela usumboza ingane yabantu nale ngubo yakho kade wagcina uyiwashina 6 months ingawashiwi iyacobezela le ngubo yakho ayisathimoni kanje ingane yabantu isijaha kuthukuse nje iphuma ihambe mfethu awube clean captain indlu yakhe iqhakaze kube clean mfethu udaside mfethu uthenge lezi zinto zokudasida kunuka i-air fresh endlini monga i-afford air fresh thenga upineapple captain usike ubeke ehontsha upineapple mengabubolile unuka kamnandi unuke kamnandi endlini yakho ube clean ushefe captain sitshelana amajita mebona ukuthi unensile emqaleni ekutshele mfethu unensile geza phela sishaphi uma ukuthi akwazi ukuyigweza kwezinye indawo thatha isaka mfethu uyiclub sishaphi awube clean ninjalo bolova nyathanda nokusakho emntaka manje usakhe mina ngifunda mina ngezingisakhe nana usakho kanjani unuka kanje mfethu unuka ikhwapha wena unuka la eduze unuka emzimbeni lezi indawo engaphandle awumathi bola singaboni khona iclean phela captain hayi mfethu ungisakhe awusekamsize nosekamsize uzothi singane abantu amanyala hayi ngahleni bafethu ngahleni bese sokuqala nje bafethu isokuqala isenhlanzeko asiyidiscuss lento asiyidebate anibeni clean nani bosisi ave ninezibindi kodwa uhlale 6 months nomuntu ufethe nomjondo lotshekile ome kanje ngabe advisor and busy nishaya inkwari anilungisa ngisho ikhebheni nawe angazi mekubhaqana ogxama ababili amanuka uthi wa uyanyiwe kubuye ngokuzolala ingane yakhona lapha ivela igula into ongakazi uyibone intombazana yakhona iyinuku ikhanda linjani into ongakazi uyibone umuntu okwazi ukuhamba nezingubo ekhanda ingubo ihlala kanjani nje ekhanda uyithatha phi ingubo esalelayo ngoba uyasebenza uyenzani ingubo esalelayo akumele nje ube nengubo esalelayo umdala into eyingane leyo usunengubo esaleleke ekhanda manje sisiwakhona ke ugqoka ama-pumps kuphasha amaqakala into ongakazi uyibone ngisho kuthiwa phela ugqoka ama-pumps awube clean ne-pumps lakho awubuke awunuke kamnandi awunayo perfume correct moja washa nge-stay soft awunuke kahle nje mfethu hayibo nasibulala ngephunga bafethu mina nje ngisana kufelwa imoto ekanyiwe eTexini ekuseni yabo lo dlulisa isandla kanje ufuna ushintshe ukwenzani ngale shandisi anikahleni bafethu musa nje ukuyiyekelela anibeni clean ngolayini sokuqala nje bafethu sihamba nesenhlanzeko nokuba clean uma uclean uyathandeka yazi amantombazana namthanda kanjani mfana unuka kahle uyayazi leyo nto clean ngisho kuthiwe mumbi kanjani uclean kodwa nibhizinisana namafoni of15000 nixubha ngezixubho zo8 nixubha ngama-colgate o6 ama-close up hawu amazinya akutebala kanje uthanda nokuhleka unjalo uma ngabe uhleka uthi msela amathe awusibulali ngephunga ikhwapha lakho likwenzani lapho siyakusaba sikwazi nokukutshela phela wena uyashayani ayi bafethu anibe nesokuqala majita antsheleni intombi zenzibe clean bosisa antsheleni amadoda ebe clean
ngikutshele nje indoda yakho ukuthi kuyawashwa baby, kuyawashwa, kuyagezwa, ugeza kabili ngosuku, usebenza eminyango, ushanela imigaqo uyazazi, usebenzele eminyango, ucoach webhola winini, geza amasokisi awaphindi uyawawasha, awubi nephelo lamasokisi, namaphelo noma u4 unama-secret socks noma u3 uyashintsha, uwashalela ubuqhokile, uwashelela ubuqhokile, la ungaqhuba yini uhlala endaweni eclean. Yabo mina ngihlala khona ku-clean, kuhlale ku-clean futhi nginane fish tank, ofish abadlidwane endaweni engcolile bayafa, ku-clean. Hayi mhlawumbe ngiwenzele ngoba ngenzela le video yabo, nginama-earbud, nginamathawula clean, ngine-hand sanitizer, yonke lento yokuba clean, anibeni clean bafethu sokuqala. Hayi kabi akuthengwa ukuba clean, ngisho kuthi uvaleke kanjani ihada ukuba clean, correct Moja?